akuthathwa umuntu awukwazi ukuthi ungalala nomyeni womuntu umazi ukuthi umyeni womuntu bese u-expect ukuthi kusasa uyathathwa. Kuyenzeka futhi umuntu ekushele engakutshela uganiwe. Endaweni asikubambe lokho usisi ungasendaweni ngeke ngingazi ukuthi kini siyawushaya. Okanye futhi mhlawumbe usisi nalobhuti bathanda nakudala. Base beyekelani kushadana. Inkinga ikhona othandweni. So manje senizobuya nizoshuka kodwa ngokuthi ngoba mina sengishadile sekumele mina ngi-understand ukuthi nina nobabili senenze kwabunomphumela wengane ngigwinye nje kalula kanjalo. Buke lapho ngasekhaya asikubingelela siteteleke intokazi yaKaNdlovu phansi eMelmode esigodini sendaba zeGudu. Ngikubingelela ubukhoma kwi-podcast yethu masithi isesithebeni podcast. Angabe ngedwa ngihamba nomfowethu njengenjwayelo zomenikana ithuba lokuthi akathi nqumnqum bese sigibela phezulu kodaba. Mfowethu sesiphinde sabuya futhi mbukele okhuluma nawo mafendana ayifini ngesabesabezona mthulathi ezimkhulu ingqoqozela abafana amantombazana. Umfulo ngophuza ngizoletha lezi insuku imvula kuyaba khona ichoboka. Cha sesiphinde sabuya ngesihloko esikhulu futhi sesithini sesithebeni. Asizoke namhlanje ukuthi uanonymous wethu utheni odabeni lwakhe alibikile. Tanibonani kwiStetelegu Media isesithebeni noAnonymous. Ngiwunkosikazi womuntu sineminyaka eli12 sishadile 12 years. Ngafika lapha ekhaya ngimncane kakhulu ngafikela kumama wakhombisa ukuthi unothando lwami futhi ejabulile ukuba nengane yentombazane eyimi ngoba akaphiwanga wona esibelethweni sakhe unabafana bodwa. Kube kuhle ke ngafundiswa nangemithetho yalapha ekhaya kwathi la ngalimbe nje umamezala wami wangibizela ekamerweni lakhe wathi mntanami thatha lapha wangifumbathisa isishuqule esiboshiwe ngathi yini lena mama wathi uyothi usuphekile usuphakela umyeni wakho bese ufaka lokhu ekudleni kwakhe angakuboni kuyonilondoloza unomphelo ngathi ngiyabuza wathi akubuzwa emshadweni. Ngenza njengokusho kwakhe umamezala wami nansi-ke inkinga sizame isikhathi eside ukuthola abantwana nobaba uma ngeke ngabamba nje isisu zonke ziyaphuphuma. Ngingumuntu ohlala edolobheni nomyeni wami ngenxa yomsebenzi siya ngokuvakasha ekhaya. Kuthe ezinyangeni ezidlule ngingekho kuthiwa kwafika intombazane yasendaweni ilethe ingane ithi ekamyeni wami okuyilapho esabizwa khona siwumndeni hayi abantu abadala bonke bayafakazela ukuthi ngeyakhe. Ibe buhlungu inhliziyo yami ngoba kade sizama kodwa akulungi. Inkinga enkulu ke emhlanganweni sasinawo nomndeni wayelokhethe umamezala wami khuluma iqiniso makoti manje kwangithusa lokhu nokuthi ngikhulume ngithini kumyeni wami ngalento engamfakela yona engingayazi ukuthi iyini futhi uyovuma yini mangithi ngayinikezwa nguye umamezala. Ngicebiseni kwenziwa njani mase kunje? Sidingide zasemshadweni ke namhlanje mfowethu. Nangodadewethu uneminyaka eganene nomyeni wakhe. Wafika umamezala wayenza insambatheka. Umbuzo sala uthi sasiyini lesi sishuqulu. Sasingesokwenzani? Yinto evamisile yini futhi ukwenzeka emshadweni izinto ezifana nalezi? Imibuzo nje engafika kuqala kumuntu uma kuukuthi uyaqala uyalithamela udaba. Namhlanje lolu daba luthe ukwabuceka kakhulu ngoba singasho ukuthi namhlanje kubhekene ingwene ngonyaka. Ngoba akuqala umuntu oyoshada ukutshelwe uthi phambili kumele uyiphathe kanjani, kumele wenze kanjani. Yeah. Kuyekuthiwa uma kunemfene kumele uphakele nje imfene. Yeah. Umakoti kwakufanele sithathe isiqulu mawuthi kwakufanele sithathe isiqulu. Okay. Yeke egcinwe engane noma siyamlimaza noma siyamsiza ngesimo sokuthi wayesinike umamezala. Okay. Manje mase kuvela ukuthi akasabathola abantwana vele uzobuka yena umamezala noma ngaseyena umamezala mhlawumbe umamezala wenza mhlawumbe efuna ukwenza okuyi ngesimo sokuthi makuvela la kuyavela ukuthi
abantu abangahlala ekhaya abahlala ekhambeni yes mhlawumbe futhi wena ubhuti akasamnakile unina kangako uyabona usenakelwa kahlala naye ekhambeni okubuhlungu manje sekuvela ukuthi ababathola abantwana ngeke usaqonda noma ilishuqulana lesi noma vele uNkulunkulu evele engeze abaningi abantwana engeze ebaningi izingane kodwa manje kuyavela ukuthi ubaba unengane akayitholayo eceleni yes sho ukuthi ngamanye amazwi inkomba zokungathola abantwana noma zokuba nenkinga seyingabheka kowesifazane ngoba nansi indoda isinayo ingane eyithole ngaphandle vele kuyaphoqa ukuthi izivele kulo umamezala ngesemsungu ukuthi useyasho umamezala ukuthi makoti khuluma iqiniso umakoti kufanele iliphi iqiniso azolikhuluma ngaphandle ukuthi mina ngathi ngifika la ngishadile ngimusha wathi umamezala nasi ishuqulana umakoti wena ngokuthi ngabe sabuza lesishuqulana mama esokwenzani sami uthi ngambuza umamezala wathi akubuzwe emshadweni shuthi and uma emnika khumbula uthi lento iyonilondoloza bamba lawo mazwi iyonilondoloza enqondweni nawo ngaba nembuzo eminingi ukuthi iyosilondoloza ndlelani ikuphi lokhu kulondoloza akhuluma ngakho iyoqinisa umshado wethu ume ngona phakathi mhlawumbe naye ingakho eganilela ekhaya noma ehlala isikhathi eside angakegogelela ekhaya ingoba wathola lesi sishuqulwana mhlawumbe kungenzeka ukuthi futhi wezama ukuthi umshado uqine kodwa manje uzoqina kanjani umshado kulabantu bengahlala ekhaya ngoba mawuganile umuntu wesifazane noma uganiwe uyinsizwa kwethu uzovusa umuzi imuphi umuntu ozovusa ungahlala ekhaya uhlale ekhambeni kusho ukuthi phela uyayibona lento uthi sihlale ekhambeni ngenxa yamatoho noma ngenxa yomsebenzi kusho ukuthi babe nesivumelwano nomyeni wakho ukuthi uzohamba siyosebenza mina mkami ngeke uzuhlala ekhaya le shuqulwana kodwa ke ngoba phela noma kodwa ukhombisa imfundiso ufundisiwe kubo ngokwelami side ngoba kwekuthiwa kumele ubekezele noma yini emshadweni umakoti angimblame kakhulu ngento awayenzayo ngoba wayenika umamezala futhi kancane ukuthi uma wendoda uzothiwa mhlawumbe kunikela uphoyizeni mhlawumbe ubulala indoda yakho futhi kusengenzeka ukuthi ekwenze lokho ngesemisa ukuthi wena ngathini akakufuni namakoti ogana ingane yakhe uyayizwa-ke sibuya lapho engiyithanda khona-ke ngoba uyambona uthi mefika wakhombisa ukuba umama kuye one okungenzeka ukuba umamezala wayethenga amehlo amakoti noma wayethenga amehlo abantu ukuthi ngoba vele anginayo intombazana okusho ukuthi ngizomthanda lo muntu vele angina choice ukhethwe ingane yami ya understand noma okungenzeka ukuba wayemthanda ngempela you understand nalento wayemnikeza yona wayengamnikezeli ukuthi imlimaze emshadweni wakhe you understand kodwa manje sekunalento mhlawumbe kade ilangazelela okuyingane one okumele sikukhumbule ukuthi intombazane yakuphi yasendaweni ayikho into ebuhlungu njengokuthi uma ufika emshadweni ugana ufike engithi ngokuhamba awusuka sendaweni uyogana kwenye indawo bese kusasuzwa kuthiwa labantombazane ofikele kuwona okufuze ngaba treata njengodade wenu endaweni yiwona abona indoda kumyeni wakho siyambona ukuthi uselimele kakhulu ulinyaza ukuthi endaweni uyinhlekisa kusho ukuthi sonke lesi sikhathi bebengibuka ngifika bebethi lala lulaza ngoba phela babe naso isikhathi sokuthi babe ngambona ubhuti osisi basendaweni kuthandana ngaleso sikhathi engakabikho umakoti sekakhona manje sekuvumbuka ingane okanye futhi lesishuqulo kusengenzeka ukuthi mhlawumbe ngithi la ngoba manje sikhuluma seyithebeni into sibeke bani nobani bebewakho umbono sengenzeka ukuthi mhlawumbe kokuphoyizeni ngoba mhlawumbe leyo ukuthi umkhwela mhlawumbe esile yebo umbuzo kosala ukuthi yini engadala ukuthi umamezala afisa ukudlisa indodana yakhe uyabona kunento kanje emshadweni indodana yakho mayisebenza ikunika noma ikondla okay once yaqala indlela yokuthi sifuna ukugana ukwazi ukuthi lo muntu esozomgana umamezala lo muntu umthanda ivikele lodwa ngoba manje usebothe ngeke sakwazi kondlela ngalendlela bese kwenziwa ngondlela ngayo bathatha omamezala abathanda ingane abathanda ukoti lengane zabo okay akuzwani uthi ngeke ngiyibuthi kusekubanga ngoba phela umuntu ezeqayo uthi
bese bebange ngisho uba bekhona babemondla umama kodwa still eqhubeke ehlukumeza umakoti nalo ukoti akufunakala uthwala umqondo lokuthi imali yogana lizonaka mina kuphela manje zogana sozovusa umuzi so kumele naka abazali bami futhi naye umama akufunakala phela ese umakoti esimthatha ngale ndlela ukuthi akufuna angathini sekumele eze ngayo yonke into ngoba umakoti mezogana emshadweni kahle ngokweqiniso usuke eze kumina usuzogana mina njengomyeni wakhe njengoba nomama nayo unesoka lapho so manje akufunakala ukuthi umama mhlawumbe bengimnika imali awengihla umzalo bengimnika u2000 sekumele understand sengigane sekunonkosikazi sengizoba nezingane nami sekumele ngikwazi umama akabonga lokho engimupha khona and umama akabonga ukuthi ulaledlile ngokuthi umakoti emphakeni kodwa uthi sekumele kube lijoka lomakoti uthi akenziwa no2 okay ingabe wayengabe wrong yini umakoti kube wathi sithatha lesi sishuqulu wayeseyobikela umyeni wakhe ngaso mhlawumbe umakoti wabuka ukuthi kuzoba ngathi manje uzoqhatha ngoba kube nalokho nxa sekunokwani kuthiwa yazi uma wakhe akangifuni uma kwenza ukuthi sinamadoda sithathe iside ukuthi hayi umama wrong kanti no vele nje abantu besifazane noma kungawona umshado noma yikiphi abantu besifazane belamana kancane nje bezwana yabo so empilweni akufunakala uthathe iside okay ngoba uma uzothatha iside ngokusazi ukuthi kahle ubani umuntu right ubani umuntu wrong okay yemake la ngifuna ukubuya khona ngifuna ukubuya kuleyo ukuthi umamezala esemnikile umakoti lento wamnikeza yona kwangeke kube yini yicebe lihle lokuthi umakoti angayisebenzisi lento kodwa kumamezala wakhe ethu uyisebenzisile ngoba la ekusala khona noma kimi ngikubona kungathembeki khona kumakoti sekuthenini wayengakuthatha kumamezala vele umamezala wayengayifunanga iproof wayengakuthatha kumamezala samuntu obongayo athatha into athule phansi kodwa ngamfakela umyeni wakhe ngoba wayengayazi le yanto ukuthi mase ngiyifakile wayidla izofika yenzene emzimbeni wakhe uyengayithatha futhi njengoba ususho ayithatha isebenzise isatha ngayisebenzisi ngesimo sokuthi umamezala wayemthanda so ngoba wayemthanda vele umakoti uyobuthi kancane umamezala ngifisa izinto ezimbi ngendlela ababe close ngakhona so lento ngayisebenzisa mhlawumbe nomshado kamama kumile nje iyona lento le uyazi ukuthi kunalento ethi ungibuluza uma umuntu esuke embuluza ila ekubambathe kujabulele ukuthi kanti ukubuka ngale ngemuva uthi wesilile you understand ngeke size sibe naso isiqiniseko sokuthi kakade wamthanda ngoba njengamanje usemfaka phansi kwebhasi ngokuthi emithingini selokho ethe makoti khuluma iqiniso ngathi umakoti usenemfihla nayo kanti lemfihlo kwakuyabo bobabili uyayizwa uma kuukuthi wayemthanda ngempela yini eyenza ukuthi amjikele ngeke yini size sithi le ntombazana ukuziza ibe khona kwakuyiformation yakhe umamezana yona iyinkinga lento ngoba egcineni umamezala useyamlahle umakoti ukuthi akakhuluma iqiniso kuba kanti manje ngoba konke okwenzakalayo uyena umakoti wenza lento kanti cha uyena umama owangishuqulana angithi ukuthi angenze kanje ukuze umuzi wami uzovuka vele umakoti kumele ukhulume iqiniso akazokhuluma ukuthi mina umama wangishuqula ubani ozomethemba ukuthi isishuqulu wasithatha kumama engenabo ubufakazi nanso-ke inkinga isingaba lapho kodwa-ke iqiniso likanjalo inkinga phela manje akanabo ubufakazi obuphathekayo obukhombisa ukuthi lento isuka kumamezala nayo sengayiphika ethi cha angiyazi mina umakoti ubuya nokusuke nokubo nokungcola kwakhe weza nakho la ekhaya sekazokusulela kumina you understand two nayo ndodana ngokunjalo ngingeke ngize ngimsole ekuthenini angakholwa ukuthi ngempela kungadepend ekuthenini umazi kangakanani noma wakhe because eqinisweni lilonke nina abantu besilisa yinini enazi kangcono abazali benu before thina singomakoti you understand two niyaye nikubone ukungcola kwabazali benu bese nikufihla ukuze ningakuvezi kithi uze singabaleki you understand so uma kuukuthi uyamazi ukuthi uhlobo luni ngempela umama wakhe undodana kungaba lula ukuthi amthembe uma umakoti esho ukuthi cha umsuka wayo yonke lento waqala kumama kodwa makuukuthi vele akanalo ulwazi lwalolahla ngothi likanina
still ngeke azakwazi ukumthemba. Khona kancane ukuthi umkhwenyana emthembe umakoti wakhe ngesimso ukuthi uchaza kwamakoti uthi umama ebimthanda. So manje uzobuza ukuthi umama khona izinto engazenza behind ukuthi engazenza ukungcola ngesimso ukuthi lawo babezwana. Ngoba phela nathi asisho ukuthi ngoba bebe ngabathola abantwana wena umama. Mhlawumbe umama wayenza ukuthi eqinisa umuzi wendodana yakhe. Kanti egcineni kuzoba nendlela ukuthi bengavela abantwana. Manje vele ngoba bengavela abantwana amehlo aseqonde ukuthi umama wavala lokuzana ukuthi ngabathola abantwana. Babalana-ke masimbuza ukuthi kukhona yini abaye bekwenze kodokotela ukubona odokotela emva kokuba sebonile ukuthi ukukhulelwa kwakhe akuphumeleli. Uthi sibahambile odokotela sazama indlela yokuthi siyibone inkinga. Ayikho inkinga kuthiwe nginayo ekuthenini ngingakwazi ukuthwala abantwana. Kodwa futhi angiyazi imbangela yokuthi ngiphuphunyelwe izisu kangaka ukuthi yini. Kunalento ke ekuthiwa isidalwa. Mawusuke uyogana ngithi uthelwa ngenyongo. Ubikwe ehlozini, kuthethwa idlozi, kwenziwe yonke into. Isidalwa ke siyadinwa ngezinto esizenza thina sizifihlile sitshela ukuthi asibonwa umuntu. Ngeke yini namhlanje sithi imbangela yokungabatholi abantwana kukasisi yingoba kwacasuka isidalwa ngesenzo sakhe sokufakela ubhuti into ewumuthi noma eyinto edliwayo noma elidlisa elithile angalazi kuzofikela enzeni kuyena. Kusengenzeka futhi ngoba umuntu nomuntu uhamba nemoya wakhe. Yeah. Mhlambe umakoti khathi efakela umkhwana wakhe into ethile idalo zaba uxabana hayibo nanga umakoti into esingamthumanga ukuthi awufukenze yona lokho kodwa. Shuthi uzoxova umuzi. Nanokuthi fesobheka ngoba umuntu eganile kuyakhanga ukuthi umuntu utheme ephuma lapha komunye umuzi ehamba ngomnyama uphume ngendlela yini ngoba nakho lokho singambheka umama uthi mhlawumbe nje uyena umamezala wenza zonke lezi zinto lezi mhlawumbe nangendlela aphume ngayo emumva akaphumanga ngendlela eqondile. Oh okay. Nakho lokho kungaba nembangela ngoba manje abantu abaningi especially thina siqhuma ngokwaZulu abantu abaningi sebeyayijomba izitepu zomshado. Yeah. Ufana nokuthi awukwazi ukuthi uma wakho ngingasho kanjalo uma wakho ekuzale kwabiyela base kwabela kwenziwa lutho wena uhamba ohlala kini kwazilotshola kini ungazolanga noma siphuma iziphi indlela ezokuvelela ivele kancane abantwana bathole okanye bephuphume. Okay. Okanye ngoba wena wengamelwe yidlozi lasekhaya konyoko awaziwa ngapha okanye mhlambe kungenzeka ukuthi wena umakoti ngoba seganile ebusheni bakhe mhlambe wathana nomuntu wachitheka isisu. Oh okay. Wangazi uchithekile isisu manje wazathola inhlanhla ukuthi hambe ogana. Okay. Mayise ganile bese kufanele bathola abantwana ngalakasa abatwana sebeyachitheka ngesimo ukuthi le ngane engemuva yachitheka ayenzelanga lutho. Sezoye Okay. Umbuzo ukuthi usengakwazi ukuyenzela kanjani esengowa kwesinye isibongo enzele icala la kwesinye isibongo. No, ingane mayizelwe awangithi mina ngizalise kwabiyela ngoka Xulu. Ingane ngangayenza kalosho lapha kwabiyela ngangayihlawula. Leyo ngane ayibizwa uXulu. Ibiza lo sibongo lesiya lesi engizale khona mina because angiyenzelanga lutho. Kusuke kufuneka yena usize hambe khona lapha kubo ethi nina bakithi ngizogeza igceke lokuthi ngazala ngangcolisa idawu zalapha ekhaya. Umuntu usifazane mekwazala wazala igcekeni ziyaphuma idala lapha egcekeni ngoba igceke sesingcolile. Kumele ibuye uzogeza bese uthi ngithatha nalengane leyaphuphumayo. Ngiyayigeza ngiyifaka emndenini ukuze ngingathi mangizala mina idozo ezinye iziphi ingane ezophila. Okay, okungaba nayo imbangela njengamanje emshadweni wakho ukuthi mhlawumbe iphutha isemumva. Oh okay. Imake bengayenza kanjani ke lento yokuhamba ukuyithola njengabantu abangakabi ingakembuleki kubona ukuthi inkinga esibhekene nayo yinkulu kodwa thina singayibuka ngancane ngoba phela umakoti I'm sure into yakhe isilele kulesa sishuqulo sikamamezala akasazama ukucabacabanga emasayidini ukuthi okungenzeka ukuba nokunye kuyimbangela yayo yonke lento isifuna amadoda nezalukazi ezakwazi ukuvusa imizi ayisafuni ukubuka kukhonjwa ngemini ukuthi yazi leshuqulana yebo ishuqulana sawusibheka ngoba vele thina
amehlo ethu asekusesishuqulaneni kodwa manje sekumele sibheke ukuthi iyiphi imigudu ekumele silandele ukuze lento ikwazi ukuthi icala lithetheke. Okay. Ngoba masolo kusolana icala liyaqhubeka liyahamba kumele sikwazi ukuthi yiphi imigudu ekumele sihambe fanele ezokwazi ukulungiselela isimo. Okay. Ngoba kukhomba ukuthi vele inkinga ikumakoti ngoba umkhwenyana ukwazi ukuthola ingane ngaphandle. Okay. Ningamsola yini uMamezala namhlanje uma enga-initiator noma engaba nombono wokuthi akalungise undodana ngapha endaweni kuntombazana somtholela umntwana bese menzo wesibili? Akufunakali ulungise inkinga ngenye inkinga. Lokho sesikhomba usilungisa inkinga ngenye inkinga manje. Uyabona yabonga abalwenga bathola abantwana masizoqhubeka lokho abantwana khomba lo muntu bungenalo uthando naye. Okay. Ngoba umuntu kumele umthande ehleni nasebili. Ubhuti kumele sibekezelele isimo esikhona njengamanje. Ngoba ngisho mina kunamacala esinawo kodwa angadalanga ithini futhi esinawo adala ithina singazi adala ithini. Okay. So ubhuti akangenzi thina ngifuna ukugana lo ozala izingane ngisimso lo owangana aqala kanazi izingane kulicala lelo. Nenye into futhi okumele siyibhekileyo ukuthi umuntu owafakelwa lo muthi lo indoda ihambile yothola izingane ngaphandle noma ingane ngaphandle. Unkosikazi nguyo ophuphunyelwa izisu. You understand? Yeah. Okusho ukuthi indoda isiduda sakhe siyakwazi ukuthi simuma somntwana. You understand? Ngoba sesiyambona ukhona uyaphila ngaphandle. Ngabe kungcono kube owesifazana owadla lo muthi bese esolele ekuthenini imbangela yokuthi ngabatholi ingenxa yawo. You understand? Njengamanje umuntu owadla right. Yena ongadlanga unenkinga. You understand? So isibuya kulento kade yisho ke bafu ukuthi kuyenzeka kube ukuthi ezinye zezinto ziqondene nawe umuntu specific azikho ngomunye umuntu. You understand? Because isidalwa salobhuti mhlambe ngokwesiko noma ngokwesidalwa sakhe bona abadliswa sidalo. Khona abantu abakanjalo okuthiwa nje wamfakela into ethile ekudleni uyashona. You understand? Mhlambe isidalwa sakhe yise sadini ukuthi umakoti kusho ukuthi wena uzosibulalela umuntu wethu. You understand? So asikujezise ngalokho. Phela nosisi uyashi basake bahamba bayocheka odokotela khombusi nabana lutho. Khombusi lento ngempela isuke emumva. Nanokuthi ke isisala la ekuthenini ubone ngathi odokotela kuphela yini abangakwazi ukukusiza kuleki ngobhekene nayo. Ngoba uma kuukuthi ngoba wakwazi usisi mina nje ngisho impalathisa kanjalo ukuthi ngoba wakwazi ukusebenzisa lesi sishuqulo shuthi umuntu okholelwa ezintweni ezithile. You understand? Yini edala ukuthi angasho ukuthi myeni wami ake siyocinga ngolunye uhlobo sibe sesibezwile odokotela. Kodwa ke siyocinga ngolunye uhlobo ukuthi kungani sihlezi kuphuphuma lezi zisu. 2 mase ziphuphumile uyazenza yini izabe ezithile njengomuntu oselahlekelwe. Ngoba ngisho lento sifuna amadoda nezalukazi ezokwazi inkulumo zilungise imntana masekwenze kanje kumele wenze 1 no 2 ukuze inkinga ekhona ilungiseke. Singabe sabheka uba sibanibani ngoba masiyabheka masogxila kakhulu kuMamezala. uMamezala akaveli njengomhlambe efuna ukubulala noma efuna ukwenza njalo ngoba umuntu owadla ishuqulo khomba ukuthi uyabathola abantwana. Inkinga ikumuntu owaganayo ngabathola abantwana ngoba waseqaleni uthe eqalo sisi uthi noMamezala besingena inkinga yabo. Yeah. Kuyezwakhe amathiwa ukukhulumezwana ngafuthi noma kuthiwa bengezwani angiboni wezokwazi semnika ishuqulo ukuthayiza nje ngoba wezivuma njani ishuqulo kubeni uMamezala bengezwani naye. Okay, umbuzo wami ukuthi ingabe sekuyisiphi isenzo sikaMamezala manje esesidala ukuthi lokho emtshutsha ngaleyo ukuthi makoti khuluma iqiniso makoti khuluma iqiniso yini mhlawumbe ongayicabanga ukuthi inhloso yakhe njengamanje and yini elinde lesi sikhathi sokuthi kuze kube khona lengane before azoshisa umakoti ngokuthi akakhuluma iqiniso? Mhlawumbe uMamezala yena ngazisuqulana khona akwaziyo wena ngoba ethi akakhuluma iqiniso ngoba phela vele kahle umakoti kumele ukhulume iqiniso na umama wanginika into kanje nje bangangichazela ukuthi yani
mhlambe yona iyakwazi ukusebenza ngalendlela yokuthi mayidliwe umkhwenyana kube yimina ngabathola abantu ngezinto zezizulu ngendlela abantu abasebehlala ngayo. Yes. Mhlambe ngenza ukuthi futhi yona kumele ukhulume ukuthi no mama nawathi angenze 1 no 2 ngathi manje ngiyabuza wathi mntana makubuza so ngase ngilalela izwi labazali ukuthi mntanami ngoba uyogana uyohlonipha uhloniphe ngisho ikati lalayo ogana lekho ngoba egcineni kwakuba ngathi kusuka umsindo mangithi mayithi mamezala ngenza 1 no 2 mangasawenzi ethi mntanami kanti wawuzokwenzana lapha ekhaya. Ngoba njengamanje mawuzobheka akuzwani kuyenzeka umuntu egane engaqedisha inyanga eganile ethi mamezala akamfuni uyamthakaza gcina ezokuhlaza umuzi. Sekufuneka amakhehla ke manje mntanami wawuzovusa umuzi lapha ekhaya wena noma kwenzakalani kunye kushisa yize esikhathi samanje sekunzima ukugunya into ekushisa nesimo sokuthi umakoti ukuhlaza noma mezala nawe ukuhlaza. Okay, so ngamanye amazwi ungangivumela mfowethu mangathi sikhona lesimo sokucindezeleka komakoti uma besuke beganile kusekho noma mezala. Ngasho kanjalo sikhona kodwa yize siyikhona sidala yithina amadoda. Okay, kanjani na? Ngoba ngisho waseqaleni ukuthi uyabona umzali wakho mawuthi wayibophezela ukuthi uzomnika 5,000 ngenyanga. Okay, once wathatha isigaba sokufuna ukugana mawusalobola nje yonke into izoba mnandi kodwa once umakoti afika ekhaya egcekeni. Okay, umzali wakho ngeke usamnika le mali ngo-5,000 mhlawumbe uzomnika 8,000 ngaleso sikhathi. Vele umuntu azomzonda uyena umakoti uthi yazi ingane yami ngakagwana bengithola imali engaka shuthi kahle umuntu oyisiphazamisa kulento unanga umakoti uzokwenza ngazo zonke indlela ukuthi ingabiki ukutholakala ekhaya igcineze umakoti ehamba ngenxa yakho mamezala ngisimza ukuthi wena ndodana yakhe awusamniki imali. Okay, iyiphi indlela eningenza ngayo nina abantu besilisa ekuhlaleni phansi nikhulumisane nabazali benu ukuthi cha mama njengoba sekukhona ubani lokhu kuyisinqumo sami azi ukuthi nguwe othatha leso sinqumo ukuze angasibhekisi ngapha ikhona yini indlela yokuhlala phansi nabo ukuthi cha mama ungazondi uzonda umuntu ongenacala isinqumo sami lesi amandla amlawa ahamba sephelela la njengamanje ngoba uyabona sekuextendekile nasempilweni yami senginomndeni okumele ngonakekele. Ungachaza na umtshela uma ufanele but yena ngeze understand uzobothi hayi nayi umuntu owenza yonke into le uchaza ukuthi hayi mama uyabona kanjani uthi usekhona ubaba ongizalayo uyamondla yezwa kodwa ingoba bona akahle lokuzana umakoti wami ngabasoze basona nomama ongizalayo futhi umama akasoze amthanda umakoti lento mawuzibunga ngathi iyisiko elibhedayo ngoba mawuzobuka bathanda into eyodwa bobabili kodwa manje baneyindima ezahlukene kulento eyodwa. Even noma ngisikhona isebalele lodwa angithi hayi mama umakoti nje vele ukhola imali yonke izoya kuyena ekuthengela ukudla ekuphakela ngoba phela vele mina ukuthi ngikuphi imali kahle lokuzana ukuthi ngikondla angimondli nomama umama kumele udle ubani umyeni wakhe wamletha lapha ekhaya mina kumele bonge ukuthi cha umzukulu unginikile nabo kuyezwakala amangakagana kuthiwa ngakagana kuyapho mama kumele ngimnike yonke into akayidingayo kodwa mase ngiganiwe semele bonge lokhu ngipha khona ngama nakho engipha khona hayi ukuthi engijalayo emqalweni kube yijoke lami cha akumele kube njalo. Inzima ngoba idala competition engenasidingo phakathi kukamama nomakoti ekube nezindima abayidlalayo zibe zingafani. 2 ikhomba ukuthi omama banakho kungeneliseki sidalo banakho kungeneliseki ngamanye amazwi ama benefits kamama yiwo adala inzondo ngoba usuke ngasawatholi ngendlela alindele ngayo kuwe njengendodana yakhe bese bone ngathi isithiyo noma isiphazamiso sayo yonke lento sila. Yingakho ke mina ngithi okungenzeka ukube umama wayenayo inhloso ethile kumnikeni kwakhe usisi lesishuqulu kumele emchazele. Okay, nakho akasamchazelanga i-timing e-right yini leyo ukuthi akukhulunywe manje sekunengane cha yikho right nayo you understand. 2 emithingini ezodinga idolunye udaba yena usefaka olunye udaba engingakusho mina ukuthi ungcono umakoti ukube ubengathola isikhathi so uyokhuluma nayo 1 on 1
manje ngoba phela manje mawuzobheka kahle umamazala useyaxova ehe manje masithiwa khuluma umakoti emphakathini nasemndenini sobona ukuthi manje khona umakoti into akaziyo eyisivimba ukuthi kungenzeki ukuthi bathole abantwana yes ngokusho kwamamezala kanti akukho njalo manje-ke ukuthi uyabona ukuthi umamezala ngampela useyayivusa kahle mina ngumamezala angisoze ngamthanda umakoti ngoba phela mawuthi kumele mtshethe no ndodana wenze u1 no2 no2 mase ikhuluma umakoti abantu bazobutha okusho kahle sihlale la emhlanganweni impakane yakho nayo ngikwazi ogana. Okay, umbuzo uthi-ke manje sesibukelela kulona engane ukuthi nakabe nawo wakho umphako angalindeli ukuthi ngoba nakhe ethwelwe ngeqoma njengamanje kuse ukuthi uzele ingane kulomuzi bese yibone ngathi useyinto ephezulu ekhikhe nakuye kusengajika ngasemsomo ukuthi kusengenzeka ukuthi wayona lengane nhamba ngezele uzihamba kuvethu hayi akuyona wayona yakadangibaba ngoba ivunywe yibo kuqala mechaza usisi ukuthi bafika bezongezwa kuthiwa kufikile intombazane yasendaweni izobika ingane nabantu abadala bayafakazela bathi cha ingeyakhona ngoba phela kusho ngenzeka ukuthi ngoba kwenzeka nje kufika ukuthi ufikile uzobika ukuthi unengane mhlawumbe vele uyena yona nto ababemthandela yona le ukuthi nengane manje sebezama ukukhanda izitori ukuthi eze edikibala lokho sevele eganini okanye ehamba emshadweni lokho ngekho ke right umakoti eshiye umshado ngoba phela ngokomthetho umakoti akagani kabili. Oh okay, so kunzima kahle uma umuntu esifanele uyogana ngoba ngisho izimo ezimanje aney'kwehlelayo okuyibona wena umuntu wesilisa uthi yabo mina ngumuntu wesifazane ngabe ngiyashiya la kodwa manje ngoba uboshiwe once wathola ngenyongo ngiyibhokisi bakukhishela ibhokisi lakhe lelo khomba ukuthi awusesona lesibongo ungakulisa sibongo la usiyofela khona so noma kuthiwa kwenzakalani ukusha ngocelembe kumele ubekezele udle kushisa ufana nomuntu olahliwe ufana nomuntu oboshiwe kahle kahle anokuthi-ke kwesinye isikhathi ey'ntweni ey'ningi emshadweni okudikanwa nazo kuyadinga ukuthi umuntu nomuntu ayenuka amakhwapha singabambeleli ey'ntweni ey'thile esiyifica noma esizibona sekuyizo imbangela yokuthi kwenzeke lokho kwenzekile ngaleso sikhathi you understand ake sijule ey'nkingeni esibhekana nazo siyicinge thina siyihlolisise thina ukuthi ngabe senza kahle yini noma sihamba kahle yini ngoba kukhona la sishayisa khona singazi. Yes. Nanokuthi uyabona into omshado process ende kakhulu. Okay, Kufuneka masiwenza umshado singakhekhelezi. Okay, Singagudli iqhuma because sesiye estepeni sokugcina ncane ngokwempilo. Okay, Lento uyongukuthi uvelo ubone ukuthi sihamba kahle empilweni njengokuthi nje mina ngoba ngeke ngasho siqaleni ukuthi ngiyazazi mina ngubiyela. Bathi kwabiyela kwenziwa ngalutho. Ngiyabona ukuthi kwabiyela konke kuphilwa kahle impilo yakho bese ngohlala khona kwabiyela. Okay, Yonke into ngenzela kwabiyela. Kanti mina ngibhilonga kwabiyela, ngibhilonga ekhaya komama. Umuntu uma engenzelele ukuthi ubhilonga ekhaya komini. So mayigcineni ngigcine ngeze ngoshada mina amathongo ayaxabana ukuthi hawu lengane yayisiphumela laphana kanjani amalobolo wesathi umuntu egcinisela utsho kabili ethi hayi umshado wakho uhambanga kahle wena kumele ubuyele back to square one. Okay, ethi amathongo hayi sombamba ngento yodwa ngeke bathi ngabantwana okanye umkhwenyana ethi adegana namhlanje kuphela umsebenzi. So izinto zezizulu kufuneka sizenze ngendlela right namahubo lawo mase kuphunya egcekeni kuthemelezo kumele kwenze ukuthi kusholo into yenziwa ngoba izinto eziningi zivinja ukuthi hayi ninathi niphuma nina shaya iculo lasemhlabeni noma isonto mina ngumkhulweni bengithi mangiphuma ngishaya ihubo ethile ngoba lona ihubo elibiza wonke amathongo leligceke ukuthi unozibani useyaphuma ngisho sekuthemelezwa lapha esigcaweni sekubeka ukuthi ziyakhulela zonkomo leyo nto leyo iyiprocess ukuthi izalukwazi or ababelethisi yabo umuntu meshada umuntu sifazane ababelethisi basuke behleli khona esigcaweni basuke bemumethe umntwana ukuthi ngelanga abazohlangana ngalo umkhwenyana nomakoti kuhlala ingane. So nina manizohamba itepu lingasenzanga ukuthemeleza or ligishemele into zamaholo leyo nto leyihamba le manje mntanami
thina sikubheka ukuthi umshado uzoba sesigcaweni or uzoba sendaweni ethile ezizulu umntwana wakho wasala lapho ngoba ukuze kuthiwe ababelethisi sokushisa izalukazi uyena umuntu usuke lethe umntwana usuke kugatshelwe ngayo ukuthi once manaye laweni siyakunika umntwana. Okay, isuke isakhona yini indlela yokuthi ningakwazi ukuyilungisa makuukuthi senishadile niqedile ngalendlela enenze ngayo seniyathola ukuthi khona la kwagejeka khona ngesikhathi senikwenza isuke isakhona yini indlela yokuthi ake sibuyele siyokwenzisisa noma siyolungisa lawa amaphutha ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili noma kusuke sekumele kube nezinto ezithile ezenziwayo ukuthi siyashweleza lapha esingenzanga kahle khona noma ngeke sakhishwe inkomo kuyenze mhlawumbe inkomo zakhishwe kini mhlawumbe umuntu wazidla akasekho wena sekumele ubuyele komalume ukwazi ngixoxisana kanjani nomalume mhlawumbe imali ibambele inkomo ethile kuze kuphuma umshado izeke ibhokisi lingaphumi kabili kodwa nensesenilanda umoya ongukuthi ngokomthetho kufanele ngaphumela komalume. Okay. Nokuyezwakala. Ngifisa futhi sibuye kule eyokuthi si aware yini ukuthi njengoba nomakoti eseyifakile lento kubhuti sengathi meyikhuluma lento emzini wakhe bese bembuyisela kubo thiwa kaolandi inkomo azobuya azohlawula ngayo lapha emzini. Kuyophoqa sheyilanda inkomo umamezala lapho uzobe ngasangeni ngoba phela umakoti nosuwa walalela owakushiwe emuva ukuthi uhlonipha ngisho ikade so yena wenza inhlonipho ngesemsongo ukuthi ufuna umshado wakhe ume kanti akazi nje ukubulala noma singenayo ukusho ukuthi wayekubulala noma wayeukhanda kodwa ngezimo esesibona zenzeka khomba ukuthi umamezala waba nogcopho kule yanto eyenzekalayo. Okay, so uyomela abuyele ekhaya kubo ayovuma ukuthi ngifike ngone emzini ngalalela njengokusho kwenu kanti sengilalela nokwakungamele ngikulalele njengamanje sengiyabuya ngizohlawula ngamanye amazwi kuthiwa ukuthi ukulalela kuhle kubi ngoba njengamanje bese buyela ngale uyabona sedala eziyikweletu mhlawumbe labantu laba babengalobolanga nakahle kodwa manje sekuba nenkomo futhi enhlalo sekumele iphume ngesimo samamezala lokho mhlawumbe kuyosiza yena umakoti ngesimo sokuthi mhlawumbe uthi mebuye ehlawule egeza lokhuzana umuzi ukuthi ngizogeza lesila or ngizoshweleza lento ezeke mhlawumbe siyaqhamuka umntwana. Okay, awakha wokugcina ongawabeka unikeze umakoti uphinde unikeze umamezala engabe uyamsola ngesenzo sakhe bese kanjalo uphinde uqinise ukumkhwenyana ongakalitholi lolu daba usazobhekana nalo angathini. Engakusho nje ukuqala bomamezala awenithanda ukoti lethu umakoti wami umthathise wengane yakhe lo sokuyizala ingane yabantu ingasukule kubo incane uzenza umnakweni la ekhaya singayena umnakweni sokumakoti wami nami umakoti wami umama musu umthathise kwenja lapha ekhaya kwemalasi mhloniphe njengomzali wakho umthathe njengomzali wakho impela yabo ngoba egcineni ngicela ukuba nokukhuluma okubakuningi okuzokuphoqa ukuthi njengoba ngiyindoda mina kumele ngithathe iside ngoba nami ngeke ngivume ngalanda ingane yabantu le ngizoyihlukumeza la funa khona angeke ngize ngivume ukuthi ingane yabantu le yangena ngonyama izohlukumeza umama la engakusho mina bomama thandana ukoti lethu hloniphana omama siyazi khona ukuthi ngeke nize nithandana kodwa akunizami ukuthi kunzima uthathe ngiganwa kule nyanga ezasengiphuma umuzi ngesimso ukuthi ngizindaba ezimbi ngomama kade akuzona indaba ezimbi ngomama kwaye noma kodwa ongiganile akafuni ukuphatheka ngoba kunabantu abangathanda ukuphathwa mhlawumbe le vele bebeyiphethe kubazali babo kodwa lami sifica umama umuntu onomthetho egcineni akasambeki kahle umama kumina ukuthi uma wakho no 1 no 2 nami ngize ngibotha hayi umama uyayeza into lekathi no akukho njalo ngize ngibone ekuhambeni kwesikhathi kahle umuntu oyedwa lo wenganile engusho nje bazali akwenizama ukuthi sithandane sibe into eyodwa ungafiki umuntu lezo oxova nawe uvumela uxoveka nawe mama ungathi ngilandela ukuthi ngikusize ngomuntu ozoba umsizi wakho la bese egcineni sewubona wena ngathi manje umuntu udla imali zami veleke umuntu omenganile kufanele edle imali zami ngosimo uthi ulandwe yimina le kodwa uthi nesekumane ngaleyo ndlela
Siyisebenzisa wrong. usebenzisa lokho ey'ntweni zakhe ezimbi. Okay. Ubhuti-ke kuyena njengomuntu ongase one obe nephutha lokuthi azame ngaphandle ekhona umkakhe elokuqala lelo. Okwesibili njengomuntu obhekene nesimo sokuthi umkakhe ukulento yokungabi nabantwana njengamanje uphuphunyelwa izisu, athini awakha amazwi okumqinisa nokumenza ukuthi angamqhathanisi umkakhe nalo wamuntu ngoba lokho kusengamlimaza kakhulu? Engakusho kubhuti mhlawumbe nawe ubona ukuhamba kwesikhathi ayinabo abantwana ngabatholi. Inkinga imina noma kanjani ngisimo sokuthi akazi thina kwaba nento eyenzeka esifumbathiso kwase kugcine imimoya yamathonga, imimoya yakhonekthana. Umuntu umenza kubi komunye umuzi idlozi liyakhomplethana yanibona nosibani usenze into ethile kusibanibani bese lithile ngalethi sicabanga umfaka uswazi simfaya ngani simqedele umsebenzi uphele umsebenzi usebenza kahle uphethe okwathi imncisha ayinto ebuhlungu nje umuntu meganile oyeganiwe ngabathola abantwana ngoba lo mshado lo usungenayo isisekelo ukufa koyedwa phakathi kwalo muzi ufile. Engakusho mina kubhoti engeze ngengqondo ukuthi useyibonile ukuthi abantwana bayathola ngaphandle bese yamkhohlwa lo akamlando wamgana. Kumele bekezele akukudla kubese kunabantu nemishado emile njengamanje abantu sebezibaziyala ukwazi ukuthi abantwana babatholi kodwa umuntu akasebenzisa advantage yokuthi ngiyazala ngaphandle ngiqhubeke ngizala ngoba umuntu wakho ugcina usumenza ebe weak nasemphakathini akasahlonipheki. Ubhuti uma lengane wayizala ngaphandle akangabisaqhubeka kodwa kwazi ulungisa inkinga esebhekene nazo emndenini wakhe. Okay. Akunamuntu ozothathwa la, akathathwa nje, akuthathwa umuntu. Awukwazi ukuthi ungalala nomyeni womuntu umazi ukuthi umyeni womuntu bese expect ukuthi kusasa uyathathwa. Kuyenzeka futhi umuntu ekushele engatshela uganiwe. Endaweni asikubambe lokho. Usisi ungasendaweni ngeke ngingazi ukuthi kini siyawushaya. Okanye futhi mhlawumbe usisi nalobhuti bathana nakudala. Base beyekelana ukushadana. Inkinga ikhona othandweni. So manje senizobuya nizoshuka kodwa ngokuthi ngoba mina sengishadile sekumele mina ngi-understand ukuthi nina nobabili senenze kwabunomphumela wengane ngigwinye nje kalula kanjalo. Cha ngomuzi ugwinya ngesemsongo phela akekho umuntu ekumele zale seshiye kanjalo. Kahle umuntu wadathi ngokumthenga umuntu wazidala ukhezala emshadweni vele nawe ubhuti ube nephutha ihambe oyophika ngaphandle ekho nomakoti ngaphakathi uphule isethembiso somshado wakhe ngomuntu wasendaweni. Uyangizwa? Njengamanje senilindele ukuthi nina nithi akaqoqe konke ubhuti aqoqe intombazane nengane yakhe. Yini emphoqa ubhuti ukuthi akabaqoqe bobabili ngoba usengakwazi ukuqoqa ingane yakhe ibuye ekhaya? Oh, ukuthi oh ezoba umlekeleli ngaziphi inhloso ube nazo yini inhloso zokuzokwakala noma ube nenhloso zokubhidliza because ungene kulento eseyazi ukuthi ihamba kanjani isivele sinesisekelo sayo ngoba lo muntu besevele ezinzile. Yiphi imvelo usuke uvusa umuzi uyavuka umuzi ingane zini nazi ngani noma le mbangela noma lenkinga ebhekene nomakoti ipermanent because isikade sibuya kuyo lento sokuthi uthe bathe udokotela akanankinga angithi sesithina abakayibone ezinye indlela zokuzama ukuze bethole isiqiniseko sokuthi ngempela ngeke besaba nazo angithi sesithethe nakaqala lungisa inkinga nalowo akamgande eqala eyiphela inkinga beze bebathola abantwana mase yamqoqa nalowo osenzalisile akuvumi ubani nobani esithembeni usuke enegama lakhe. Okay, imani ke niyazi yini ukuthi
amantombazana asendaweni ngilento iyimbi ngoba iyenzeka endaweni amantombazana asendaweni ayaba nayo lento yeagenda ethile kubantu abathile kakhulukazi mabethathe ngaphandle kodwa futhi uyazi ukuthi abantu abadala bayarecommenda lento yokuthi thina besilisa ngiyazi lapho ukuthi ngoba sibanibani kunje ingane yakho ngendlela la ekhaya ngamanye amazwi wena uqonda ukungitshela ukuthi kukuhle noma yilokho akuye kubonakala kukuhle ukuthi ngoba usuyenolwazi oluningi lwalowamuzi kungcono ngithatha wakhona ngiyeke lo wangasekuhambeni ngoba nginalo ulwazi lwakhe ithi lento kule situation kuhle kubi kule situation but inkinga ilungiswa ngenkinga ukufuza isingane umuntu uyishiye inkinga leyo uzoyihlawula nje ayilungisele izinto okumele ayilungise nina nilwanele kuyo nalelo yokuthi akayithathe ayenze unkosikazi wesibili ngiyakhala ingene hit la akhuluma manje hey bo yabona mhlawumbe sokuhlawula ingane nokuthi mina uyicala ukuzalisa umunya bese uyakushiya uthakathobani kufanele umqobo okay kusho ukuthi phela ngaba abekho mama beingane abagcwele umhlaba wonke 2 ngabe nina anijoli nabantu abanezingane zabo kwabanye abantu ngicela ungilini ngabe anijoli nabantu abanezingane zabo kwabanye abantu ngoba ngabe niyazi ukuthi lo muntu ubhilonga kusamwana ake sithi wena ke ayingabi ngami ayingabi ngami ayingabi ngami wesifazana ake sithi wena ke utholiswe umntana ubona kuphonga kupheka ukuthi nawe wena noma esishiyana okay lalela ke one singabantu sinezinto esingayifaki kuzona ngenxa yezizathu uyabona nje indoda yomuntu eganile vele mangithandana nayo inomuntu wayo ngisuke ngizenza i-second option lapho 2 ngisuke ngikulindele ukuthi ngeke izibe khona inqubekela phambili phakathi kwethu sobabili ngoba ngifike entweni yabantu ivele sivuthiwe imaka angithi singami lento ingami so mina njengositetelegu bengeke ngikwazi ukungena kuleyo nto yokuba sebudlelwane noma yokuthandana noma kuze ngizalela umuntu oshadile ngoba ngiyazazi izinto zami nezifiso zami engafuni ukuthi kusasa yiphuleke angifuni ukuyithola sengikwipoint lokuthi kube ngathi ubhuti uyaphoqeleka ukuthi akangithathe ngoba nakho sowangizalisa ngangena entweni ngiyazi uveza lokhu kancane ngoba ukunderstand nangendlela engenibuza ngayo uma kwenzeka uthando luyakhiwa umuntu naye lo setholisa umntwana yilobhuti walapho uthando yena ulindele noma yini kulo muntu wesilisa ngenxa yokuthi wamshela wamnikeza khona lwakhela uthando kuyena so uma ngabe vele sekukhona lo mntwana kusho ukuthi naye usisi waye uganiwe ukuthi kodwa manje nginenhlasi nami umntwana kumnikeza uthando kwakuzinqumo zakhe kodwa kwakuzinqumo zakhe ayikho into emphoqayo ubhuti ukuthi njengoba manje sekunjena sekumele ke ngithathe lo muntu nengane yami ngikubuyise ekhaya akukho kumphoqayo once wayifaka kwi-situation ethile yilindele imphumela yayo ukuthi ngelinye lamalanga ayizukuba ngaleyo ndlela asingenzelana ama-favor ngeimpilo zethu esiphila ngazo 2 angifuni azabe nalento yokuyibuka engathi besizovuna iphutha lakhe yimbi lento iyalumele yokuthi uthi uganene nomuntu noma uganiwe unomuntu wakho bese uphuma uya ngaphandle ayehli kahle it just that siyinsila ithi singabantu besifazane sesafunda ukuyigqoka nokuyamukela engathi yito nje encane engayindawo ekubeni ibabazeka mayenziwe umuntu wesifazane wayenza ngaphandle kanti iyafana uma yenziwe indoda noma yenziwe umuntu wesifazane asingayenzi insila lento yokuthi kuhle abantu bebe nezingane ngaphandle abantu besilisa ngoba nakho thina kungekho kuhle emshadweni akubalansiswane akuthandanwe ngendlela efanayo angabibikho othola ecindezeleka ezimene ezithile angakwazi ukuphila ngaphansi kwazo ngoba kuthiwa wagana engakusho nje mina kubhuti ukuthi bhuti nawe lwenzile iphutha waphula isethembiso somshado wakho esokuqala nqa wasifunga
wathi uyothembeka kumkakho. Lelo nje lokuqala kwakukuphulisa ithembiso. 2 kuyothatha isikhathi ukuthi siphinde siphole noma kuye kuze ukwazi ukwamukeleka ukuthi uyilo muntu obekade kubuka uyena ngoba nakho senalento entshe efikile ngawe noma aseyitholile ngawe. Okokuqala lokho. So kuzokudinga mfowethu ukuthi usebenze kanzinyana ekubuyiseleni umshado wakhe esisekelweni. Ungayithathi lento njengento eyinsakavukela umchilo wesidwaba ukuthi yenzeka nanoma kubani. Cha, izodinga ukuthi uyisukumele njengendoda bese ubuyisela umshado wakho esimeni esenjengoba kade unjalo ubuyisa ukuzethemba kuye ngoba wena okulahlile. Sisi kuhle kubo ukulalela kodwa kwesinye isikhathi kuyadinga ukucabanga izinqumo noma imiphumela yento ethile othi uma uyenza uyibuka ukuthi ngeke yini ibuye ngawe ngoba kunalento ekuthiwa ungabomthemba umuntu. Nanoma ngabe kuthiwa ubani akumele umthembe ngento akufaka kuyo ngalelo langa ngoba ngeke uzwazi ukuthi uyokujikela thini njengoba enzile nje umamezala. Mama yinhle yimbi into yenzile kungenzeka wawuneyinhloso zakho owazenza uthi uvikela umshado weingane zakho kodwa kuyalumela uma sesiza ukuthi sewuthole ithambo lokugiya ngokuthi ucindezele umakoti wakho ingane yakho leyana futhi ngeke iphinde izibe nomunye umama njengoba yaganela kwakho nje idinga ukuthi uyithande njengoma wayo. Kuyadinga ukuthi nihlale phansi lento liyilungise ukuze nizokwazi kuba nenqubekela phambili. 2 ukugwema mama ukuthi ube yimbangela yokuchitheka komshado kandodana wakho ngoba uyoba nenzondo yaphakade.